Oyilunga lomkhonto wesizwe uthi ayimphathi kahle lento ukuthi abantu belokwe bethi uPresident Jacob Zuma wadayiswa izwe kwamaGupta. Uthi mawukuthi abantu basazoqhubeka bahlale kulowo mcabango, akaboni ukuthi khona impi abazoyilwa as ama-South Africans bayinqobe. Uphinde wathi futhi yena uncamela uPresident Jacob Zuma kunoPresident Ramaphosa ngoba uRamaphosa ayikho into ayenzela iSouth Africa enhle ngaphandle kuka-350. Ake nivumele nje nginibhore. Ke ngithi ukuxoxa nje ngakakhulukazi ngalabo bantu abahlale bethi laba bahlale bethi njalo uma thina bantu esingaphansi kweMK mhlawumbe senza ama-video sikhuluma nje nathi nesikudingayo kulelizwe ukuthi kwenzeke nokungasithokozisi okwenzeka kulelizwe uze umuntu ethi futhi sebashintsha sebenza ama-fake account uma befuna ukusho lento bethi hayi kusizani ngoba vele uZuma wadayisela izwe amaGupta. Ayi bafethu ngifuna ukusho nje lokhu kube sobala. Yabona uma singabantu abasazohlala kuleyo nkulumo nakuleyo mcabango angiboni mina ukuthi khona into esoyilwe eSouth Africa ilunge ngoba ushuthi asifuni ukuqonda izinto. Ushuthi asifuni ukuyiqonda izinto noma nje sikoloza ngamabomu ukuthi sihambisane nabahambayo baya phambili. Sifuna thina ukuhlezi njalo sidonsela abaya phambili sibadonsela emumva. Ngoba uma uthi uyayifuna lento kaZuma nokuthi adayisela izwe amaGupta uyayibona ukuthi as much as imedia ibekile lento ngendlela ebeke ngayo kodwa ayiyenzi sense kithina. Ngoba bafowethu siyafuna ukuyithola into eyadayiselwa amaGupta and siyafisa ukwazi ukuthi leyo nto isi-ownwa ubani manje. Leyo nto futhi isiza ngani thina. Niyabona bafowethu the day nalivuma iqiniso lokuthi umuntu owasusela uZuma as upresident wasibulala kakhulu as South Africa. Yabona ingakho namhlanje mina ungeke ngimbeke phambili uMalema okwedlula uZuma. As much as uMalema naye nazi izinto ezinhle ayikhulumayo kodwa kuyangikhombisa ukuthi kushuthi uMalema naye uyibone kuyena kuphela umuntu oright engekho omunye umuntu oright kwayena futhi ebe naye nento eziningi asolwa kuze engalungile. Ngeke phela siphusha ikhanda nenkani ngoba siye sizwe izinto ayishoyo eziningi zi-right bese sifuna ukukhohlwa ukuthi engakaphathi nje uMalema sekukuningi ake wabalwa kukho okungekho right for thina nezwe lethu. So into engizama ukuyisho ngale nkulumo yabantu abathi uZuma wadayisela izwe amaGupta kuyacaca ukuthi iningi lethu asinakho ukuhlakanipha engqondweni zethu. Sinenkani nembono engenamsebenzi walutho nje. Wabona mawuthi yatadisha kahle ukuthi thina abantu bala eSouth Africa kukancane ukuthi siphinde simthole umuntu ofisa ukubona lelizwe liba lihle ngenxa yethu bantu abamnyama hayi ngenxa yabantu abayelinye ibala. Kukancane ukuthi siphinde simthole upresident onjalo. So ungayikhohlisa wena uthi hayi umfuni uZuma ngoba wadayisizwe kumaGupta uncamela uRamaphosa leyo nto ngeke izikusize ngalutho yabo. Yabona mina ngiyohlezi uZuma ngimsupporta nanoma yinini ngenxa yokuthi ngimbonile lababa ukuthi ukuba upresident kwakhe kwangabanga liphutha. Umuntu wayevele kade train futhi ngicabanga noMandela wayenaso isandla ekutraineni uZuma ukuthi alenze izwe lethu libe lihle liye phambili. Ngoba la muntu into avele wayenza akafunanga ukuba umuntu okhuluma izinto eziningi ezinkulu ezizosijabulisa kodwa ufune ukuthi kube kuningi akwenzayo okuzosijabulisa then ukukhuluma izinto ezizosijabulisa. Abaholi esinabo manje bayakhuluma bese sishaya ihlombe sihlalele kulelo themba. Lelo themba lisengathatha 20 years ukuthi lenzeke lento abakhulume ngayo kodwa uZuma into wayekhulume yenza. Yingakho ke nabantu abaningi abakholelwa kuye nasebuholini nje bakho ukuthi yonke into ezophuma ngaphansi kwesandla sakhe izobe iyona lento esiyidingayo.
So wena osabambelele entweni yamagupta ayazi nje bafu ukuthi ubambelele entweni efana nodongolwayo and mase luwa luwele phe kwakho likulimaza ngoba useless leyo nto. Uma ufuna ukubona ngempela ukuthi izwe lethu balithanda maliphethwe umuntu onjani, bukusisa lo muntu osiphethe njengamanje. Laba bafike basididisa ngokuthi unemali, basididisa ngokuthi ufundile, basididisa ngayo yonke into enhle abayipheyinte ngaye. Kodwa akumbuzo umile uthi thina-ke singabantu abangeyilutho yiphi into aseke wayenza for thina ngaphandle ka-350, kanti wayethi uma efuna ukuba upresident wayethi ufuna ukwenza ini for bani, ngoba thina simbone esenzela lutho. Ungamsupporta ngendlela othanda ngayo, ungidelele uthi hayi ngiyambhedela upresident oright, ngitshele-ke ukuthi umuthi upresident oright usenzeleni thina. Ikuphi okubonayo okukhombisa ukuthi izwe lethu liya phambili. Ungangitsheli ukuthi uthayela uwina iGrammy, amabhokobhoko awina i-World Cup, yinenye wayovulela i-Israel icala, yinenye futhi engiyaziyo uMackenzie waba uMinister of Art and Culture, into ey'njalo. Akukho okunye engikwaziyo nangokuthi-ke base berobha amavoti. Babeka uThami Ntuli ngapha ngase-KZN la ngikhona waba uprime minister, uxosha ama-foreigner kumanje. Uma ewaxosha siwaboni bewalayisha emabhasini bewawelisa, cha bawasusa la bathi movelani ngaba bawaxoshela kithi emakhaya ukuthi azohlupha thina. So iyiphi into osathi uyizondela uZuma njengamanje? Iyiphi into osuprove-ke right ukuthi wabu-right ngokuthi uzonda uZuma? Iyiphi into oyibonayo engcono eza nalo hulumeni okhona njengamanje? Or mhlawumbe wena ufuna ukubona izwe lethu limile njengoba limile nje lingayi phambili? Kulungile-ke kusupporteni lokho, kodwa nikhumbule ukuthi mhlawumbe ubuhlungu nobunzima balezi zinto esikhala ngazo eningayiboni nina. Yazini ukuthi manifa nina iy'ngane zenu nizoyishiya ezweni nje ningenawo umthetho, futhi uze wazi ukuthi uma ungasekho wena kusenama-chances amaningi ukuthi ingane yakho ingaba liphara, ingaba isigebengu, ingaqoma iNigeria, uyithole isiyohlala eNigeria, ibuye la isithi bihlushwe eNigeria, ilaliswa nenyoko, kwenzeke nje into engasile. Ngoba abantu abasupporta uRamaphosa njengamanje abantu abasebenza kwahulumeni and bacabanga ukuthi kungcono ngoba bona bakhona abakuzuzayo kwahulumeni, abanandaba nabantu abangazuzi ngohulumeni esithi ngowethu sonke. Angeke uZuma esasiphathe, kodwa kusasiza ukufaka igama lakhe ekutheni uthi uyamgxeka. Mhlawumbe ungaveza igama lakhe uma kukhona isifundo esi-right ofuna ukusifaka, ngoba samagupta hayi baba asisebenzi, and walawo magupta ayiqasha abantu abaningi kunalo uhulumeni okhona njengamanje. Lo hulumeni uyadiliza, lo hulumeni iy'nkampani ziyavala, lo hulumeni ayikho into emuvayo. Ungangitsheli ukuthi ukwehla kwapetrol iyona into obuthi wena siyoyivotela leyo. Sibulele uhulumeni we-ANC kanye nalabo abantu abamsupportayo. Angazi ukuthi inkinga yabo yini ngempela, ngoba into ebalulekile izwe lethu akuyona inhlangano into ebalulekile. Fanele ngabe simi ndawonye singabantu, ngoba bazosephuca lelizwe, ama-foreigner azolithatha, abelungu sebathatha uphisi wabo, amaNdiya awuthatha uphisi wabo, ama-China awuthatha uphisi wabo. Manje sekuyisikhathi samaSomalia nabantu bala ko-Mozambique, Zimbabwe, Nigeria, kuphi ukuthi bezothatha uphisi wabo. Wena usele nani? Ngoba unale site yakini nje futhi engakwazi ngisho ukuthi ulime. Iyona into kuphela onayo eSouth Africa wena. Nakhona futhi ongenalo netayitela lakhona. So ukuhlakanipha esinakho bafethu sikusebenzisa ngendlela errong, ngoba asikwazi ukubambana silwele okungokwethu. Nobani nobani ulwela ubuhlanga bakho ukuthi akube ngcono bona, kube yibona obusemandleni. Noma mungangenza lutho as long uma kuwamaXhosa asemandleni noma kungamaZulu asemandleni kulungile. Okuyinto evele ibheda-ke ngoba awukho umvuzo waleyo nto, i-waste nje.